Hi guys, welcome back to my channel. Igama lami uLungi aka Luzifo bafethu abaningi bani bayangazi. It is another day and I'm bringing you another story guys. If you are new to the channel, ngiyaku-advise ukuthi usubscribe, upresse i-notification bell ukuze uzokwazi ukuthi ube uqala ozothola ama-notifications mangabe ukuthi khona i-story engisitholayo. Ungaphuthwa iy'ndaba ezimnandi enginiphathele zona guys. Without wasting your time, ngiyacela ukuthi ni-comment, ni-like, ni-share, nenze nje noma bekuthiwa yini, and feel free to comment ey'ntweni engakwazi ukuthi sisize ukuthi si-improve the channel guys. Ngiyawa-appreciate kakhulu ama-comments enu, whatever you feel ukuthi iyayidinga le channel. Ngicela ukuthi ungasabi ukusho, don't say it in a rude way, just say whatever, sizokwamukela. Siyawathanda ama-constructive criticism, sure njalo. Okay, yeah guys, so without wasting your time, siya kwi-story time, siyaqhubeka upart 2-ke ke lo. Okay, uZandile guys uthi indoda imkhombela isibhamu ithi siyahamba manje, wena ngiyakubona ngathi ngisilima mina, we are going to the car. Usho indoda ibe ikhipha imhudula, yamtshela futhi ukuthi ungajampisa, wajampisa ngiyakuhlakaza ikhanda khona la ephakhi. uZandile athuke-ke manje ukuthi ngiyifake kwini agini, yabo. Hhayi, Zandile lowo athuleke, ithi indoda ngigaxa, ngithi mina nawe siyathandana, yebo. Uthi mgaxa indoda, behambe nje njengey'thandani, isibhamu sibekela eqolo. Hhayi, siyahamba ivele ikhiphe ifoni indoda, yezwa. Ngala ngiyigaxile ngala isibhamu sibeke ngala. Ithi indoda ifonela umngani wayo uJabu. Ithi, Jabu, sengilitholile iqili lentombazane, bese lithi liyangizama. Angazi noma I'm watch noma kwenzakalani, mhlampe lihamba nabantu bazama ukuzongibamba. But-ke I think sizophinde futhi sibambe i-jackpot because le ngane le iyisilima. And wawushilo vele ukuthi le ngane le iyisipayisana. Hawu, uthi ngilimale uZandile, uthi hayibo. Abantu base bekhuluma beze bengibize nangesipayisana lokuthi I invested so much kuye ngoba ngitshela ukuthi umuntu wami lo i-heavenly sent yami le, ngimsendele obaba wethu osezulwini. Kwenzeka kanjani manje ukuthi ethi mina ngiyabhayiza? Hhayi, uZandile-ke uthi ngihambe nale ndoda lapho, uthi angikhali, ngiswele umgudu wokucasha ukuthi uNkulunkulu wami awuvelani kanje, ubedane ungithathe, yabo, because angazi manje ukuthi ngiyokwenziwani la engiswa khona. Hhayi, uthi nangempela mefika u-Brothers angena emotweni, engena nje emotweni ibili imoto le kaJabu. Mefika imoto kaJabu athi uJabu, ya wena Silima, sesiphinde sakuthola futhi. Uthi besho bengibopha futhi ngale nto le emnyama. Hhayi, uma bengibopha ngale nto le emnyama, bethi-ke more-money-ke from abazali bakho, kushuthi ubonile ukuthi asiyiqedanga vele yonke, asiyitholanga i-chance yokuqeda yonke le yamali, so usuyasilethela u-part 2. Hhayi, uthi bengisuse kule moto, bengifake kule moto le, kuhanjwe. Uthi ngivalwa amehlo, leyo phathi leyo, uvalwa amehlo manje uJabu, uZandile kuyahanjwa. Behambe a long distance, uthi it was far la esasikhona. Uthi until we get to a place engathi yabo indawo esemaplazini, la maplazi akhona anendlu, yezwa. Kule ndlu nje iyodwa nje le ndlu isendaweni yayo yodwa nje, ngisho ungakhala uze uyeke, like nobody can hear you, akunamakhelwane akunalutho. uZandile ahlale kuleyo ndawo leyo, uyakhala-ke. Bemtshele bethi-ke lalela, i-task nje isimpuli nje, asidlali nawe, asidlali nabazali bakho, siyafona manje sifonele bakho siyamtshela sikutholile again. Into azosenzela yona sifuna aphinde afake more money because ubaba wakho siyazi ukuthi la eqhamuka khona ayipheli. Hhayi, ngangempela-ke zifone-ke iy'gebengu, kring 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 kring, kufonelwa ubaba kaZandile. Kring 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 kring, yebo, nginganisiza ubani bani bani bani, ngiyana lona, nginganisiza. Yebo baba, sinendodakazi yakho la ifuna ukukhuluma nawe. Axeke ubaba Zandile, uZandile akaze ngamfonela nje, ifuna ukukhuluma nami verse 5. And hhayi, nangempela-ke, hhayi, athuke kwayilokho ukuthi ifoni ibanjwa indoda cause kufonwa ngayo ifoni kaZandile. Ethi uzwa ukuthi hayibo, ifoni ibanjwa indoda, izolentuza izothi inendodakazi yami, what the hell, yabo. Hhayi, uthi uZandile lapho asakhala ngasakhali, isibhamu sibekwe la uJabu, usibeke engqondweni. Athi, baba, ngiyacela ukuthi ungangithethisi, sengibanjiwe, ngiphinde ngithunjiwe kuyimanje. Abuze ubaba, kanti kwenzakalani ngampela, kwenzakalani ngempela? Ngoba phela akapheli ngisho isikhathi esingakanani kade sinenkinga ecishe ifane. Ethi baba, ungasambuzi, ngicela ukuthi ubalalele ukuthi bathini, noma yini abayifunayo ubanike. Hhayi, lo ubaba Zandile avedane ahlanya ukuthi hayibo, kanti what the hell, yabo.
Hhayi, mehlanye ubaba kaZandile ukuthi what the hell. Hhayi, alentuze-ke nkosi yami athi banike ifoni, ebanika ifoni lentuze-ke baba uyayithanda indoda yazi yakho noma angiyithandi. Athi lo baba ngiyithanda ngicela ungamlimazi umntanami, ngishoni ukuthi nifunani, ngizoninika le nto engiyifunayo yabo. Hhayi, besho-ke abafana bemeshini iy'talala zey'mali bethi siyayicela imali, sicela ukuthi futhi uma ufika ufike nayo yabo, ufike nayo fresh. Hhayi, nangempela ubaba kaZandile uyaphenikha manje etshela umama kaZandile yazi uqeda ukufonelwa bafana lana bathumba uZandile. Hhayi bo mama khale kanti sekwenzakalani futhi manje another scandal futhi angakapheshi isikhathi esingalani kanti sesiphila mpiloni la ekhaya impilwane esiyiphilayo. Athi ubaba kusasizokhala kumele sizame ukuthi sithole le mali fast abafana bathi banginikeze i-hour ukuthi le mali ngibanikeze yona. And if ngingabaniki bazobulala imali. But I need something ezoba i-surety nami yokuthi ingane ngizoyithola back because ngathi ngibanika imali bephinde bengifune enye yabo. So akuhlangani kahle. Hhayi, ethi umama kaZandile ngeke batshela sizoyiletha iwukheshi ukuze uzoba ne-sure ukuthi ingane iphephile kuphambane ezandleni njengasemamuvini. Wena uzofika nemali bona bekunika uZandile. Hhayi, afoneke athi hhayi guys mina ngifuna ithemba lokuthi cause okwesibili manje ngehlelwa into ecishe ifane. Ngifuna ithemba lokuthi uZandile u-right yabo. So nakanjani ngiyafuna ukuthi kuphambane ezandleni at least ukuthi yabo nangu uZandile nayo imali eniyifunayo. Hhayi baba nkosi yami ebatshene ukuthi kodwa leli hour enikhuluma ngalo I don't think ukuthi li-possible because mina I don't keep cash. Imali kumele ihambe via bank amanye amabhizinisi ami anamanye ama-shareholders. So kumele ayikho nje imali ekumele vele iphume kulapha yabo. Bethi hhayi baba thina sinasikhathi saleyo nto. Asihlangani nama-shareholders thina, asinama-shareholders thina asinaso leso sikhathi. Thina sifuna ukuyenza i-plan. Athi ubaba ngicela ninginike noma u-1 day. Nakanjani kusasa kuzobe senihlanganisile. Hhayi ifoni ubaba kaZandile fonela u-connection bakhe naye ukuthi guys anenze i-plan ihlangane nemali then ngizoyithola indlela yokuyi-release-a ngendlela e-right yabo cause le mali le enginayo engine-access kuyona ayifiki kule mali efunwa yilaba bafana. Hhayi, nangempela hlanganisa ubaba kaZandile. Ashone khona-ke ubaba kaZandile acele-ke nkosi yami ethi ngicela ningithumele i-location ukuthi ingane ikuphi kanjani kanjani. Hhayi, ubaba kaZandile athumele i-location. Before ahambe ubaba kaZandile asho ukuthi mama kaZandile ngiyahamba ngiyofisa leli gebengu ngithe ngingathinti lutho, ngingenzi lutho, ngingathinti muntu. Ngingafiki kunamaphoyisa, ngingafiki kunamuntu ngifike ngedwa bazongisendela i-location. Hhayi, amtshene athi ehene uma ngabe kuwukuthi uyabona kuphela isikhathi eside angibuyi angikhulumi nawe mhlawumbe angikukhulumisi noZandile akwenze lutho then uzame ukuthola usizo. Hhayi, lo baba lo alentuze bemtshela ukuthi ungayisheri namaphoyisa i-location. Lo baba athi nje no I will not share i-location namaphoyisa. Hhayi, ubaba kaZandile kasi bemsendela i-location. Abedane ayithumele kumama kaZandile amtshela ukuthi if ever kuwukuthi khona into eyenzakalayo. Bamtshele abafana ukuthi sathola nje ukuthi khona ubushopeshopho obenzile siyambulala uZandile. Hhayi lo baba lo wathumela kumama kaZandile phela amtshele futhi ukuthi mama kaZandile ungaqali ukutshela amaphoyisa nani. If kuwukuthi uyabona bese siyahamba isikhathi and awukho action owenzakalayo. Mhlawumbe angikufuni ngitshele ingane sengiyitholile nani ebuke ne-distance le ndawo is quite far. Amtshele mhlawumbe after ama-hours amangaka uma ngikuthinti ngoba kusho ukuthi hhayi khona into esi-off. Hhayi, ahambe ngampela-ke ubaba kaZandile-ke yedwa nje ehambe and kumnyama esebusuku. Ahambe ubaba kaZandile-ke afike-ke nkosi yami mase ezofika abatshene-ke guys angazi noma ikhona yini le location engikhomba ey'hlahleni bethi ngena ikhona impela i-location e-right ayibhedi. Hhayi, ahamba membuzo iphethe imali isifunele yebo, yanele yebo. Okay, good man, sithanda awakho amadoda alalelayo. Hhayi, ahambe nkosi yami ubaba kaZandile. Uma kaZandile looking at the distance yabo abone ukuthi hhayi ngeke sesiside isikhathi kanti vele indawo is quite far and sometimes i-location ngingasho ukuthi uzohamba 3 hours but ugcine uhamba even more yabo. Hhayi, umama kaZandile aphenikhe manje abedane umama kaZandile ethi nje mina ngiye emaphoyiseni. Umama kaZandile ehambe emaphoyiseni asho ukuthi kwenzeke into kanjena plus vele basane-case abayivula for lo mfana lo uJabu. Yabo, kodwa this time akushiwanga ukuthi uJabu umntshontshe yabo. Sebethuswa nje ukuthi hhayi kube ney'nkandalo ey'ngaka ey'landelanayo. Hhayi, athi-ke ehene ulo
uMazandile eqonde emaphoyisa ekuseni efike echaze uyakhala manje uMazandile kushubile nje. uMazandile namaphoyisa bengena evenini, yiwa esigamekweni. Hhayi, befika uBabazandile, befika uBabazandile. Amaphoyisa ayahuza emgaqweni yabo, sekumele nje kufikwe nje fast kungaze kuphume umphefumulo, kungaze kubulawe uZandile. Cause uMazandile apparently into awavele wayicabanga nje ukuthi la bantu ngoba abadeli, kushuthi bazofike bethathe imali bebulale noBabazandile ngoba ethe afike yedwa. Washesha wayihlanganisela wathi bazobulala uBabazandile, babulale uZandile, mese futhi bezofuna more money la kumina. Hhayi ngeke, avele yena ayile emaphoyiseni. Hhayi belandela. Hhayi efike fast amaphoyisa. Efika asebenzisa the same location. Hhayi wazi amaphoyisa aqale acwaninge. Babhizi lapha kuyakhulunywa-ke iyabalwa imali and imali iningi. So it takes time ukuyibala nje. Bona banokuthi sine-freedom yonke ngoba sila. Bebuka ukuthi akaze yini ngoba ubaba wakhona wasenda i-location wasiwadiliza. Bebuka ukuthi akekho yini umuntu ake wamfonela, akekho umuntu ake wamsendela u-WhatsApp udilithile vele akubonakali ukuthi uke waxoxa noMazandile bayixoxele ngezinye izinto ey'seceleni. Hhayi bethi good boy. Abanye babhizi basesha ifoni yakhe ukuthi akekho yini into ake wayikhuluma yabo yonke leyo nto. Lo omunye ubhizi ubhala imali bayibala, abanye babala imali, abanye basesha ifoni. Hhayi okay cool. uBabazandile lokhu ethuliswa uZandile uZandile uyakhala uboshiwe lapha. So-ke ethi nje kwaBabazandile, relax mntanami masizophuma la yabo, masiqeda sizophuma kanjani. Awu kuthi kusabalwa imali ingakaqedwa, nawa amaphoyisa. Hhayi ishinga nono-ke manje-ke sekudubulana oZandile-ke namaphoyisa-ke. uBabazandile namaphoyisa. Hhayi kusho ukuthi-ke amaphoyisa uyakwazi-ke phela a-train-iwe amaphoyisa. Hhayi kushuthi-ke kwafudane kwaphela kanjalo ney'gebengu-ke zabanjwa-ke baboshwa-ke. Hawu mese bethi bayabuka olentuzana because babefaka amabhalaklava ngenkathi sekufika uBabazandile. Mase bethi bayabuka, hhayi bo amalentuzane uJabu lo asho uZandile akuzwela uJabu ukuthi bengakhoni phela ukukhuluma into bevaliwe. Bengakhoni ukukhuluma and ushilo wathi ngingameshini. Hhayi bo kukuzala ukuthi hhayi bo kanti ithini into kaJabu. Hhayi aboshwe-ke uJabu-ke asho nje ukuthi uJabu le ngane iyona wena nje oyilethele yonke le nto mina ngangingakufuni. But ngenxa yokuthi wawulokhu unginaka kuma-social worker ngase ngabona ukuthi hhayi kumele ngikunake-ke nami kule site yakhona ngoba phela wawulokhu ungibelesela. Ngabona ukuthi kumele ngikunake kanti vele nami nginamadili ami engiwashayayo and ngiyabona ukuthi hhayi uyangincwela yabo. So ngabona kwathiwa nje usuyochaza phambili. Hhayi ngasakhala ingane-ke wahamba-ke uJabu kanjalo-ke nomndeni wakhe-ke. Babuyela emuva-ke ekhaya-ke kwaqala nje kwaba nosizi-ke cause sebeluze imali eningi yabo. Kwaba nenkinga eningi nje ngale ndlela yokuthi uZandile ufila ngazuthi nje ifamily yakhe ayikakaze ize-recover from le level ayisekuyona ngenxa yemali abayiluza through olentuzana oJabu. And sadly-ke ukuthi oJabu akaze bebuyise imali. Imali eyagcina bekwazile ukuyi-recover ile ubaba wabo ayezofika nayo that day. But le yokuqala nje akwaziwa ukuthi bayenzani aze beze beyithole leyo mali leyo. But-ke luckily baboshwa-ke oJabu nabangani bakhe-ke baboshwa. But nje uyasho ukuthi nje wa-decide-a lapho ukuthi indaba yama-dating sites, indaba nje yokuhlangana ne-stranger ongasazi uzivulele amafayela kini. Ngafunda lapho ukuthi no more in such a way that even dating for mina manje sekuyasabisa. Ngiyasaba uku-date-a because nga-disappoint-a nayilo muntu engase ngitshele ukuthi uyena perfect guy wami. So bamgila kanjalo-ke u-Gil. Siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. Thank you so much for watching. Ngingakhuluma. Siya-subscribe-a, siya-like-a, siya-comment-a, siya-share-a, sivula i-notification. Ngiyabonga kakhulu. Danko.